ngithanda ukubingelela ubaba wami Bishop. Ngabingelela my father. Amen. Bingela uma wami Bishop. Ngabingelela mama egameni likaJesu. Bingela umama bonke obaba. Umkhulu baba udokotela. Ngiyabingelela bazalwane. Nginovalo ngiyathuthumela. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Bingela abazalwane bonke, abantu abasha, ama-worshipers, umphathi wohlelo, ama-intercessor, keyboard player egameni likaJesu. Amen. Igama lami bazalwane nginguSipho isibongo kwaNgasibisi nami haleluya. Engizokwenza labazalwane nami ngiphethwe. Engizokwenza angizenzeli kodwa ngenza lokhu kwalo ongiphethe. Amen. Ngenxa ukuthi mina bazalwane angizange ngibe nawo umusa ukuthi mhlawumbe uJesu ngimbone sihambe naye. Kodwa uNkulunkulu wangisiza ngenxa ukuthi wamletha kumina. Amen. Kusho ukuthi ngathi ngingambonanga kodwa wabe emletha futhi kumina. Amen. Kusho ukuthi akusadingakali ngize ngimbone ngoba vele usekhona. Amen. Asekho isidingo sokuthi sengaze ngifuna ukuya ngale ngoba mengifuna ukuya ngale ngizogcina sengiphuma emthethweni kanti into isibekiwe ngenxa ukuthi ukhona amvusayo. Amen. Kusho ukuthi konke engikwenzayo usevele ukhona. Amen. Haleluya. Kusho ukuthi uma ngibona ubaba angisadingakali ngize ngiyombona. Uma ngibona ubaba, amen, uma sengibona ubaba ngisho ngisesikoleni uma kubone mina ubaba nizombona and futhi ugqoka zagqoke njengami ngenxa ukuthi into engiyibonayo angidingani ngize ngitshele azanginika ama-rules ngenxa ukuthi ngiyamlandela kunezinto engamele ngize ngiye eBhayibhelini kanti ngiphethwe bani uma mina ngeke ngimlandele so ukuthi noma egqoka nami kumele ngigqoke khona. Angeke ngize ngimuze ngithi baba ithini iBhayibheli uJesu wathi ngeke ukuthi usavele esekhona. Kusho ukuthi uma lento ayigqokayo nami ngizoyigqoka. Ungathi mahlasa ukuthi angikuhle nami ngeke ngikuhle ngenxa ukuthi ngenze ushuba. Ungathi ubaba mahlase uNkulunkulu sengikhuzile kuyikhokhi angisadinga ukuthi ngiyothandaza. Samele nami ngimlandele ngithaye baba ngenxa ukuthi uNkulunkulu uthe angazi uNkulunkulu ukhuluma bathini lawe kodwa mina ngenxa ukuthi uNkulunkulu ubeke mina ubeke wena kumina kumele ngilandele wena. Ngisho noma ubaba mhlawumbe maseshintsha amasudi engasawagqoka amasudi akanje uma segqoka amanye amasudi ngeke ngimbuze ngeke ngisho ukuthi iBhayibheli ithini ngizothi nami ngiyowashisa ngibuyisa amandla ngenxa yokuthi ubaba usesintini. Ubaba kankundini akayishiye mina kankundini ngale ngiyishiye mahlase ushintshise yini ngibona baba kankundini wena ngayishiye kunda zonke angizange ngitshele uJesu kodwa ngitshela ngibona baba.
Asadingakali ngize ngiye eBhayibhelini. Angibusayo eBhayibhelini. Umethi ubaba Mahlase ngo-1 emthandazweni. Angimuzi reason omthandazo ukuthi why. Nami ngibonakala ngo-1 ngifika umbhedeni. Ngiyothi baba siyabonga. Angazi ukuthi ngibonga. Kodwa baba. Uma singaphuma 21 days, abuya thuba ngasikele 2 days. Awu baba, kwenzenjani? Kanti mphatho ba? Ngizongena, ngenkothi kushuma. Awuzibheke nawe, uhlala phansi uzibheke. Usizeba, usizeba. Wayale. Ephaphanga leba. Angikaze ngibe nento ukuthi ngingake ngiye eCape Town. Amen. And futhi anginayo into ukuthi engangiyitshela ukuthi ngisazoke ngiye eCape Town. Amen. Kodwa manje eCape Town kungcono ngithi bengiqeda isikole ngilungisa i-passport. Kwenzenjani Mahlase walungisa i-passport? Ukuthi ubaba unabantwana eCape Town. Manje ngeke ngishintshe kuba nami ngiyakho. Uma eCape Town nami ngiye-Cape Town. Ngaya khona ngiyakho. Wangisizeba. Ulandela ngalo enkwenzayo angizenzeli. Nginesibuko esiphambili kwami. Uma senza into asadingakali ngiyothandaza. Usevele sekhona. Uma ngasathi Mahlase 1 no 2 mfana ngawuyeke ngizoyeka. Ngenxa ukuthi kushoba kushoba. Amen. Asadingakali ngize angimvuleli kwa verse. Ivesi asadingakali